Ofundisayo uVabakshini Maharaj. Asithi sinesibalo sethu esengisidwebelile kanje. Ngino C ngino D ngapha. Uyabona ukuthi i-curve lethu njengenjalo nje sizama ukuthi siveze ukuthi bahlawumbisa nje ukuthi sinomdwebo onjani. Asithi ngino f of x, f wethu omkhulu, ngibe no x phezulu, y ngezansi, u-x c ngenzansi ncese, ngibe no f of t dt njengenjwayelo nangesivumelwano nangomthetho. Base uyabona ukuthi sisebenza ngalesikhala lesi isona sikasibizwa ngo-f of x. Sisebenza ngesikhala sika c no x. Sisebenza ngesikhala esingaphansi kwa c no x. Uma sisike senento njengalena ke siyazikhumbuza ukuthi i-theorem yona lena ke ye calculus sisebenzisa kanjani uma siguqula. Okokuqala nje ngezansi uma siguqula sesizoba nani no f prime x, ngoba uguqula kwethu kokuqala nje kukhuluma ukuthi nje sesizoba nani ne-derivatives. Ne-derivative okusho ukuthi sesizoba no x ezansi sibe no prime x. Sesizoba no prime x, f of prime x omkhulu ongaguquka nawo ube njani, ubu f of x omncane nje. Asibone ukuthi uma sengase siyasenza isibalo sethu sesizoba kanjani. Singaba no fb minus fa. Siyakwazi lokhu njengokomthetho. Kodwa ke kuloko esinako thina ekhaleni zika b nesekhaleni zika a sifakani, ngoba thina asinako ukuthi b no a ngalana. Sesingabe sesiyakufakisa ke nje uma sesihlawumbela sithi sihlawumbisa ukuthi u-b wethu ngabulapha ngezansi. Sesingaba nento njengokuthi isibalo sethu sithi b ke lapha phezulu singezansi nangenjwayelo njengokufana nje f of t dt. Sithi u-b wethu ngala. Sekucacisanga kahle kodwa sithi u-b wethu ungalapho. Okusho ukuthi sekuzongenela nala uma sisebenza ngesikhala sika b and c. Uyabona ukuthi sekuzongenela isikhala eside esikhudlwana kunalesikade sikhona sika c and x. Base siba nani ke no a phezulu u-c ngezansi. Njengenjwayelo sesizoba no minus ngemuva ukuze sibe nani, ukuze sikwazi ukusiguqula isibalo sethu noma sikwazi ukushintsha izihlalo zika a no c bashintshisane. Senze njani? Sifaka u-negative ngemuva. Asiboneke nje base ngikwazile ukuthi ngifakele lo mbala la kulesikhala sokuqala, kulesesibili ngifaka uhlaza ukukhombisa ukuthi sesiyahlukanisa manje ukusebenza kwa a nokwa c nokusebenza futhi kwa a nokwa b. Sesenze injani izibalo ezimbili. Uma sesikanjena ke manje sesibona isibalo sethu sesifana naloko esikujwayele kakhulu. Athi ngithi ukusekela la esoqhubeka ngako. Bona ngikubhalile ngokomthetho nangendlela yakhona. Ngino b, ngino a ngezansi. Uma sengithi ngifuna ukuwelisa ngalena ke manje ngithole i-antiderivative ya f. Uma ukuthi ayaxaka ama-antiderivative kanjalo, buyela kwama-video azokukhumbuza ngama-antiderivative. Ngifuna manje u-f i-antiderivative yakhona noma ukuthi ngiguqula kanjani lokho esikusekele nakho lokho esikubhekile lana sikuveza kanjani kwisibalo esingezansi. Ngingehla ke ngithi b phezulu a ngezansi, f of t njengenjwayelo no dt wethu usuzoguquka manje ube njani uma usuguquliwe. Angithi phakathi sengingafaka ngithi f of b no f of a wethu babe susana njengenjwayelo nangokomthetho ukuthi siqala kanjena phambi kokuba sifike ekutheni sesingaguqula, sesiguqulile na kanjani.